Igama kuBhaka isibongo wakanzama bathi ngihambile bathi ngibonile bathi ngizenzile bathi wathinta uBhaka udakwe yini ingqwele ebhuqabhuqa imiza abafokazana ngotholo lotho likaMentshise thuluza ngihambi nalo ngelifica ensimini iqhamu uxakile kusazoshuba kusangenzeka noma yini ngumafavuke njengedankapane ngunogwadu ubhathwa ekhulile ngumfoka amakhanda khanda indlondlo enamakhanda amabili elesithathu elenkosazana dame lingasho ubusika nehlobo ngqwele ngaphuphi inyoni ziphupha mihla namalanga mthombo ogelezayo ungabonakala ukuthi amanzi aqhamukaphi kubonakala lapho ephuma khona ngithanda ngize ngithande nabangangithandi ngoba nalabo abangithandayo bake bangangithanda kepha ngamaqiniso nangokuma sebeyangithanda okusho ukuthi nawe ongangithandi uyoze ungithande wena onyanyayo fuck off ngeke ngize ngempatha mina gcwala ngakufakela nangu usikisi sakhe isizwe la khona amaqiniso ekumele akukhulunywe noma kubhlungu kodwa amaqiniso akukhulunywe uyabona mangabe ufuna ukulwela umuntu emsebenzini uthumela ipower let's say ufuna umuntu angene emsebenzini uthumela ipower iyongena kuyiphatha amandla bese iphathi imandla ziqasha umuntu kodwa ipower yakho ekumele iyongena kuyiphathi imandla bengabe beboshiwe umuntu qinisekisa kuqala ukuthi umseshi uyazama ngayo yonke indlela ukuthi umseshi ehlise angalwi kodwa enza umsebenzi wakhe khona umseshi owenza umsebenzi wakhe esekuhlangene nokuthi uyalwa uyagcwasela nawe kuze sometimes icala liyaqiniswa icala bakushayila abantu ngenduku bakushaya ngenduku abantu bewu4 ngokuthi ubhampile mase icala liqiniswa lapho thiwa bekukhona nembazo bekukhona nensimbi bekuyinduku abanye bephethe amabhodlela seliyaqiniswa ukuze libe nesiqa icala ngoba yindaba awuxhumananga nomseshi awuzihlisanga bengabe umseshi ezoku-investigate uyitshela ukuthi uyazi bese kuzoba ummeli wakho mutshela iqiniso ngoba ipower yakho izosebenza ngommeli ummeli ozobe emebhoxini lapha bese ummeli nomseshi nomshushisi yilabo bantu ababalekile makudilwa necase yomuntu uma ilord uhleli lapho my lord uma ilord kufuneka into ofuna uyenze iba clean mawusuya khona ngenkathi uclean uzothi maye kubuka uma ilord ehlisa izibuko ethi asho athi as much as lo muntu eyenzile le crime kodwa okokuqala futhi ubengahlosile futhi umuntu obukeke ehlelekile power yakhe izosebenza ngoba ilord ukuthi kube nokukuzwela like bese iyehla icharge sometimes futhi uyithole kalula ibill sometimes uzuluwile futhi icala usizwe nje ukuthi awuxabene nomshushisi awuxabene nomseshi ummeli wakho umtshela iqiniso then labantu bowuthuba yaqhumana nomshushisi so khona into engengayithinta ngizokhuluma ngalolu daba oluthinta leyansizwa leya elengelwa ilokhuzana i-private party yalo yabona okusho ukuthi ngicela ukuba negama nje ngizolisho nje lihlelekile for ukucover leyanto leyansizwa ene problem ye-hydroxyl we call the yanto yana i-hydroxyl la khona iscrotum siba swollen or siba or sikhukhumala yabona then we call leyanto leyana i-hydroxyl so leya hydroxyl yaleya ndoda ngizokhuluma ngayo but ngisalinde nje bethi ungena abantu ngisakhuluma and futhi ngiza nosizo khona into ke mina engake ngayisho ukuthi ngiyakuza umlaphi umuntu ungaqalanga abaconsult ukuthi kwenzakalani kuyena ngiyakuza umlaphi umuntu uyaconsulta even esibhedlela bayakudiagnose kuqala even noma uyokhandisa imoto umuntu mayokhanda imoto engenayo i-diagnose machine ezothi awidumise athi rev dumise angayidiagnose
ukuthi kahle kahle kwenzakaleni ilaphi blockage la yenzekele khona bese yakhona ukuba oh le moto in mechanical problem yayo is somewhere there, then uzoba ne problem. Yabo. So nasesibhedlela kumele bakudiagnose kuqala ubheke ukuthi what is the cause of what such a particular STI or STD or disease. Without a diagnosis, ngeke uzwazi udila nani. So nala kumkhakha wethu kufuna umuntu uqala umhlolele before uthi ngiyamsiza, unless mawuzothi mawuconsulta naye bese uyangena esigodlweni bese uyacheck ngoba ngeke umsize umuntu ungabonanga ukuthi unani. Uyabona nje mina sengiyichecke yonke into ethinta le yansizwa leya yakabani yakamhlongo mangaphosisi, checka yonke into kokugula kwayo, ingakho ngine solution. And I solution yami akuyona le solution le yabantu basemahlangeni. Uyabona abantu abasemahlangeni, le solution yami eyabantu abahlelekile, eyabantu aba understand story sabo, abantu aba understand impilo. Le solution ngoba khona into engayichaza ngomunye unyaka ngathi izinyanga nodokotela ngathi into eyodwa. Inyanga nodokotela laba be medicine abafunde medicine from school, they spend more than 7 years abanye baqhubeke futhi bafunde, even though sebe doctor sebe specialize in stuff. Ngasho ngathi izinyanga nodokotela into eyi1. Umehluko izinyanga amathwasa in stuff nabo bahodokotela kodwa kwenye ilevel, kwi-level esiqhamuka kuyona thina abantu abamnyama esingenayo access sokuya ebhedlela kudala besizwa yibo ngamakhambi lapha nalapha ya izinyanga lezo. So lokhu kwaba medical kuyi-upgrade, madoda, sekuyi-upgrade yalokhu kwezinyanga. Ingakho naka medical kuba nama scientist azo researcher ngekhambi la noma isiphi isifo esisuke sikhona. Kunama scientist, ama scientist azinyanga, because i-scientist yokuqala yayingafunde ngisho ukufunda, kwakuumuntu onesiphiwo nje, kwaukuthi into yakhe wayiphekeja kahle wayenza kahle, yagcina ke isihamba ngalomkhakha ukuthi kufundele lokhu ukuze ukwazi uunderstand kwenzakalani. Ama scientist ngapha izinyanga zangapha, ifana nokuba ne-tech shop emakhaya emaweni bese uzoba ne-tech shop egateway noma emhlanga. Ibhedlela ziyilevel ephezulu yobunyanga. That is why even i-equipment ibhedlela ezisebenzisayo inyanga azinazo. Umuntu oyinyanga uyacabangela ukuthi khona into engaphakathi. Isibhedlela siyakwazi ukuthi sikwenze something like ultrasound or whatever you may call it, babone ukuthi yini engaphakathi, ama fibros u1 no2 u3 no4 bese beba nendlela bazokuhlinza kanjani bese beyayikhipha leyo nto. Futhi ibhedlela ziyilevel ephezulu. Ngizokhuluma ngale sifo salenkunzi. So njengoba ke lenkunzi le inalenkinga ye-hydrocele, njengoba kunalenkinga ye-hydrocele, yini eyenzeke kulobhuti lo before ngigcine ngesolution? Ngoba phela funa ngibuke mase ngiyayisho solution. Yini eyenzekile kulobhuti lo? Ubhuti ngizothi ukhethe umoya, kodwa umoya ukhethe umoya from umuntu wesifazane, wawukhetha. Shothi uthathe isilwane somuntu wesifazane sangena kuyena, ehlangene naye ngokocansi. Ubona ngani ukuthi ucansi wena umuntu onormal ekhaya? Ingoba indawo eaffecte kakhulu ilapha ya kwi-private part yakhe, okusho ukuthi isanyo ukuthi impi iyalithinta ucansi. Njengoba ke ekhetha lo moya, uthe mawungena lo moya wenze njani? Waqale wamhabula umzimba wonke, wazenza something like
like virus, something like ilokhuzana isifo esithathelanayo ngaphakathi wamhabula umzimba wonke yamudla lento umzimba wonke uthema imudla lento waseba nezinto engathi zizilonjana noma zamathumbwana noma ziyini kodwa kwaba nobovu ngaphakathi mase kunobovu ngasebenzisa noma yipi process ukuphuma yaqhubeka lento le iyahamba yamudla emzimbeni yamudla iyahamba ngithi iyahamba and lento izenza inyoka ngithi ngoba ingaphakathi umoya ohabulile kumuntu osifazana thizeni uyahamba yamudla uthema umudla wafika waze wafika na kwi-private part lapha kwi-scrotum uthema ifika kwi-scrotum wabusa uyabhajwa Nkosi yami ngenzela lensizwa makuthi ifuna usizo ukuze ingahambi idlala abantu ngoba lento engichaza la yile kuyiyo yabe siyabhaja kwi-scrotum ithebe ngabe ibhajwa lapho ngokuthi kubhajwa into ebihamba ewumoya eyisilwane eyinyoka like ithema ibhajwa lapha ya kwabe sekwenzakalani bengabe sibhajwa akusaye phambili akusayeke emuva yabe isizakhela lona indawo yayo yokuhlala yayisiyahlala shothi stakhile ke manje iyenzeka lethu uthola umuntu ukuthi uzohanjwa yinto emzimbeni iyehla iyenyuka phathwe yikhanda ezwe kuneqolo lana ezwe izibhobo ezwe into isingapha ezwe kusokuhlunga igxalaba ezwe kuhlunga umlenze into ehambayo lento esuke ihamba kanjalo iyakwazi ukuhamba ihambe ivele komunye istakhe la mayise istakhe la akusadluleki ivele kube neqhuzu elingaka kumuntu la liqine leli qhuzu leli liphuma ubovu leli qhuzu leli ngoba into istakhile akusadluleki omunye ivele istakhe lapho enyaweni enzansi istakhe la ngoba isistakhile livele likhukhumala unyawo luthi omunye istakhe edolweni wena wabona umuntu one-arthritis yabo istakhe edolweni so kunenkunzi lento istakhe kwi-scrotum ngenkathi sinwebeka i-scrotum that is when lento mayisishintsha seyiba yi-hydrocele because like siyavuvukala manje siyanwebeka ihleli khona ke njengoba ihleli khona seyizakhele idamu layo ke kodwa ngokulibone wena likhona isizakhele isivele yakhe indlu lapha kwi-scrotum lento hleli kuyona yenzani iloku imudla ibuyilale uma isizomudla uzoyizwa kuba nenhlungu engathi khonto emdonsayo engathi uyabona kunento eyenzakalayo lemzimbeni isiyamudla mayisimdlini ibisiyathula kuzothuvela isikhashana mase kuqhamuka ubovu obani ubovu noma yini ibeke kwaba nesilonda kuba nobovu lapho and ubovu buyahlupha because bubuye buzenze bukwazi ukufaka amagciwane ubovu lapho bheda khona ubovu buyakwazi ukukhanda amagciwane akho azokwenza lento ekuphethe igqugquzeleke so insizwa le ihlelwe into ngaphakathi ewumoya ayikho ke inyanga kulezi inyanga ezigcwele umhlaba wonke ngisho phesheya kwelwandle eAfrika engathi izoba nomuthi wokukhipha le yanto kwi-scrotum ibisi yaqala ilokhuza le-scrotum mase siyabuya lo process yokubuya kwe-scrotum ngeke isenziwe inyanga mina pho njengoba ngithi ngifuna ukuyisiza lento ngizoyisiza kanjani kuzomene lensizwa le iqale yehlisa umoya kuqala bese njoba ngishilo ngathi ngishe court usuku umdinga ukuwina inhliziyo yejaji uyidinga sometimes ukudidisa umshushisi mawukuthi against wena uyidinga inhliziyo kamelo kumele uyabadinga labantu kusebenzisa into ebucayi kuyasetshenziswana kuyona kulesimo salendoda ngidinga ukuthi lensizwa ngoba anginazi into zokuhlinza umuntu kufuneke lento idatshulwe anginazi into zokuhlinza futhi anginayo ilicense kodwa mangathiwa nginazi into zokuhlinza bengizoyihlinzela mina mangathiwa ngivumelekile ukuhlinza bengayihlinzela noma ngicela udokotela okwazi ukuhlinza kithi la elokuzeni underground woza doctor hlinza lo muntu manje ukuhlinza umuntu kune process yakho okusho ukuthi lensizwa ngizofuna iunderstand ukuthi ukulapha lento
kumele kubanjiswane nesibhedlela. Mina ngizoyilapha mina, kodwa kumele kubanjiswane esibhedlela. Ngidingana esibhedlela. Ngidinga bayisike lempahla le. Uma sebeyisikile kunobovu obuzokwazi ukuphuma lapha ya kwiscrotum, kunobovu obuzophuma. Uma ngabe buphuma lobovu, lento leyisilwane lestakile, mina ngizokwazi ukubulala yona lonto. Uma ngiyibulalile, okusho ukuthi enkathi bemhlinza lo shosho ngeke azakhubazeke. Into engiyibonile engiyithandile ukuthi izinhlamvu leza zama testicles, if I'm not mistaken, zimkahle futhi ziphelele. Okusho ukuthi isexuality yakhe ayiphazamisekile, because ngithe mangimcheck ngabona ukuthi ayikho inhlamvu ekuthiwa inkulu kunenye, inhlamvu zu right. It's a matter of the process ye hydrolysis eyenzekile within the scrotum. Within the scrotum. So ngiyadinga umuntu ozohlinza. Uma sebehlinzile odokotela bathunga, ubuyela kum, ngipholisa lemthungo othungwa wodokotela. Lemkhiqizo yobubovu obugcwele lapha ya bazokukhipha odokotela, bamukline, bamelokhuza, bamthishwe kahle ngamathishu, bamenze everything icleanwe liyanto. Kubantu sidingani kubantu, including to me. Abantu sidinga bayinikelele le yankunzi liya, ukuze ikwazi ukuthi noma kuthiwa kufuneka malini ukuze ihliziyo ikwazi ukuphuma. Nami futhi ngoba I command this, kwayimina ngizokhipha. Ngibonke kule yansizwa leya ene TV ene channel yayo ekuthiwa ithuleleni. Yabona ithuleleni TV nankaka ama channel esiwafunayo. Hayi namasimba agcwele ama channel azikeme. Sifuna ama channels akhathalela izinto ezibonakalayo, akhathalela abantu ngempela. Le yathuleleni TV nale ya presenter yakhona ngisazi igama noma uDumisani noma ubani angisakhumbuli, kodwa nje le yathuleleni TV, I love it. Mina myself, I love it. Ne foundation yabo thuleleni and stuff, I love it, because it deala nento ezibucayi. Umehluko lensizwa angifuni ukuyibona mina ithi yoqhuva kwinyanga, because mangasihambe ithi iyodla into zenyanga ngeke yenze fokol yonyanga, ingaphezulu kwenyanga lento, ingaphezulu kwenyanga lento. Angifanele inyanga ezifosayo zithi hayi hoza ngizokusiza, ngoba njengamanje baba sibeka u5 months futhi be right into omfana. 5 months, 5 months. Hayi umuntu uthi awusuza uhlale khona uze uphuthelwe impilo kanti usemncane umfana, semncane umfana. That is the reason why ngithi ithuleleni foundation or thuleleni whatever organization noma yini abayibiza ngayo inamandla liyathuleleni, because ithinta lezi zinto angayithi lama TV channels amaningi alebele ukudlala icash man ngento engaphatheki. Nansi inkunzi ye channel lethuleleni. So that is why ngithi mina into ebaluleke manje umphakathi uyadingeka na ucontribute kwayona, kunikele kulabantu. Nami futhi ngizofaka, ngoba phela yimo shoyo ukuthi ayihambe yohlinzwa. Mayisihlinzile ayibuyiswe kimi. Lo moya lo ostakhe lapha ya, ngoba kukhona inkuzi malanga yesilwane lapha. Lesilwane sisitakile ngizodila naso mina. Mase bayithunge kahle odokotela kahle, bayikhave kahle, sizokuhlonipha lokho. Khona indlela esodila ngayo na ukupholisa umthungo. Umfana abuyele egemini. Hayi lo ngihambe yangapha kuthiwa ngizolashwa, ngiyangapha ngizolashwa. Ngibuke kahle baba, ngathula, ngangena esigodlweni ngayibheka. Inhlamvu zakhe lezi azilimele, zi right. Angakhanda ingane leya muntu enjeya azilimele. Tshela mina ukungibhaka. So that is why ngithi bafethu lento ayifuna ukujikajikwa kudlala hide and seek. Sesithi isikhathi ingane ihlupheka yehla yenyuka. Ithi inyanga zokulapha ihluleke, enzokulapha ihluleke. Lento even na umfana ngimcheckile psychological ulahlile ithemba lokuthi khona la engamsiza. Psychological ulahlile ithemba ukuthi khona isibhedlela singamsiza. Kodwa ngithi khona ukungibhaka manje yena akangisize nje ukuthi aye kohlinzwa. Ngeke azalimali ngoba sengisibonile isilwane besomlimaza. Sengisibonile. Ekuthiwa kodwa uvele wenza ibizoba khona i-challenge here and there, but ngoba ngikhona sengisibonile ngizokukhinya isilwane mina la. Engathi besebenza odokotela, yabona i-surgeon yabo ilokhuzana izoba successful. Nangu umuntu wesifazane mos uyakwazi ukuhlinzwa ivagina inwetshwe mayine ikhanda elikhulu ingane.
Inothi fajana bese bayidonsa. Uma kuukuthi ingane siphendukile ingane. Yabona isiza kambi noma isiyibridge bayakwazi nje ukumhlinza umuntu bamvule nje la imthungo lapha ya bamuthi qhuqhuqhuqhu. Yabona bese befaka bese bayidonsa ingane iphume wa iphume ingane. Ayikho into kuthiwa ilimele. Because odokotela they like bayifundele lento batrainiwe ukuyenza lento and nathi spiritually so besibasupporta futhi. Into engayifuni angifuni udokotela bengabesho lokho yena ahlangane nabangani bakhe asho lokho befuna usizo kodwa lento ukuthi uzogijima inyanga ehlenyuka yileni imkhumisa amasimbayo yile imkhumisa amasimbayo kogcina kugcwele into eziningi la ngaphakathi kuyena ezingazwani lento ingaphezulu akho bathandaza abangalokhuza lento sesithi isikhathi igula ingane yabantu kufuneka thina manje okhe ngibhaka nazike into engisho ngangangishilo ngathi wemadoda emhlabeni uNkulunkulu ukhiye ngathi emhlabeni baba odokotela mawubona udokotela mhloniphi udokotela baba ukwazi ukubhala incwadi ufuneka enkantolo abhala incwadi athi le patient yami ayikho eligible ukuthi inga-ekovela ecourt. Dokotela amandla kadokotela. Respect udokotela. Respect baba. Ungamthathi kancane. Empilweni yomuntu for ubuntu ke manje umrespect uthisha. Ukuvikeleka le respect iphoyisa. You will never go wrong baba. Never go wrong. Uyadinga ukuvikeleka. Uyayidinga impilo nonqobo. Uyakudinga ubuhlakani ba respectela abantu nabanye. Ngeke mina ngikugoqe mfethu mina ngisuka kude mina. Uma ngishila into I get bayazi abanye abantu ngilapha ko workshop wayevele yahluma umuntu emotweni abekwe la mase ngiyasho ngithi hayi lo ngizomlapha lo ngizomvusa manje omunye afike ngithi lo ake niqalele imuse esibhedlela baqale baye komcheck konke ngifuna ukuyiverify ke manje from ngokwelokhuzana ngokwe medical point of view bamhambisa umuntu esibhedlela lo nje how angithi uyasibona inyanga mayigula nazo siyasibhedlela ufica silele embhedeni isantu kibheke phezulu angithi uyasibona amazigingwe yimoto uyificilele khona enye nje eyayihlinzwa ikhishwa malokhuzana ama goldstone la yini ama fibros beyikhipha bayihlinza bayinhlebeza la ngaphambili inyanga ehlonishwayo bayihlinzwa nje okusho ukuthi ibhedlela baba zisebenze ngisho inyanga izenza ingakana mayifuna ukukhuthuza wena when it comes to reality imayisinenkinga yona iyasibhedlela isibhedlela ngisho manje ngaphathwa ikhanda inyanga iyenza lombhemuso wayo ibona ayisebenzi lento ikhathi imthambithi uyambona sesibhedlela useyolaliswa inyanga babe inqwaba yazo zidla lento le zidla amaphilisi ama ARVs zigula ngezinga eliphezulu inqoba yenyanga kodwa zibhalance nje ngama ARVs nje mangathiwa ubheka inyanga inqwaba yaze ezidla ama ARVs ungathuka wena bese uthi wena hayi inyanga yami le nyanga yakho idla ama ARVs baba yinga ngithi mina ugoba lami uNkulunkulu ungisiza ngoba angiyikhiphi into engekho ngomlomo wami angiyikhipha kodwa ukuphila ngomlomo wami mina mangivula umlomo ngikhipha ukuphila lesilwane esingene ngoMfana lesingene kulomfana isilwane njengamanje ngithi fire kusona lesilwane esikulomfana esesimdle umzimba samba simpetula ngithi fire ngithi lesilwane lolusizi esishiye phezulu kwalomfana ngithi fire kusona kusho mina ukhe ngibhanga inkosi emhlabeni ngindodane emazulwini wena onyanya ufokofa thina sifuna ukulwa izinto ezinjena ke thina ngangilo ngishwale nale mina and lo mfana ngicela ngilalele angaloku iklifi wayena asezozwa ngaye angithi manje isimhlulele nje esisikhathi asizozwa ngaye akayisibhedlela manje mina ngizothi ngilwa nesilwane akayisibhedlela bengabe ukuthi imali ayihlangani kulungile phela akuvuli iaccount yakhe kaCapitec kade abantu beveza oCapitec la becela imali for athi umuntu ngilambile ngicela ngiphi imali balandeli bami ngithi ngathi shu nansi into kaCapitec nansi futhi ngalokho kuthiwa kuzovulwa whatever hey akavula uCapitec lo muntu
For uCapitec awenze ngathi uba ibusiness. Avula uCapitec oyibusiness ukuze bayingene imali bangathuka bakeCapitec. Sifuna ukufaka ukuze ahambe naye ohlinzo ukuze ngikwazi ukuhlala esilwane lesi ngoba ngifuna sibekezwe. Hawu! Nali party bo. Kube ngazuthi kushubile emhlabeni engathi emhlabeni ayikho izwa ngami. Futhi usizile ukuthi asibone because vele ukuhlinza into ebucayi kunzinyana kodwa ngiyicheckile leya izoba successful. Kuhlinzwa kakho show mina uKingpark. Hawu! Umuntu onake kudlisa izinto ezingathi ishu athi hayi yini into ezokwenza ukuthi iscrotum siphinde sishrike back. Yini? There is no ayikho into enjalo baba. Because lapha phakathi manje kuhlela ufeleba and ngisho ngaphuma ufeleba. There is no way ukuthi sesingazishrinkela sona. Le shrinking yakhona sikwazi ukuyenza if sikwi normal size. Ngiyasho nje mina uzokwenza into ezoyenza umuntu athi umuntu hayi ngizoyisiza mina hayi ilumbo ilumbe lapha kuhlela isilwane esiqale samudla umzimba samudla sambhoboza sabukhipha ubovu emzimbeni sayobhajwa sasidlula la sasingabhajwa nalapha kuanal ngemuva sasingabhajwa nakhona njengoba sibhajwe la nje manje ngaphambili. Ngisho abantu besifazane bayaba nezifo ecishe sibe nje umehluko ke akubi ihydrosis ilokuza nakho kukubona akubi hydrosil kuvele nje ngaphansi nje akhiphe amanzi angasile avele aye esikhathini sakhe ngendlela engahlelekile uyabona ivele kube nelonda kube nezidlidli lapha sometimes izivaleke ivagina yomuntu wesifazane mangabe sinje into ifikile kuyena iyenzeka kodwa yibi njengali inhlanhla lomfana lo ukuthi inhlamvu lezi zakhe azilokhu aziphazamisekanga. Angikaze ngimbone angikaze ngikhulume naye ngicheke nje esigodlweni waphela ngathi mina ngesigodi esinzima kakhulu nokuthi uzoba right kodwa bezongilalela ngekuphela 5 months abhukhe i-appointment ahamba aye kohlinzwa lapha yana bazoyithunga odokotela ngoba inkunzi imadododo kodwa abafana bami we bazoyihlinza lento bayishaya ithule ithi ngalokho babuza ipasi nespecial bese bethe nje siyahlinza sengishilo ngiyinkosi bafana bami ngiyinkosi hayi ngiyinkosi man leti yanginyanyisa because lo mfana mncane lo mfana ikusasa lakhe lisangaqhakaza lokuhamba egqiqa eshoniswale engabe yaqonda luqonde nje ulimi qonda ulimi. Ayikho inyanga mhlanga eMozambique ayikho inyanga ezokhona ukuphinde ithi ngemithi izo ye level ingaphezulu komuntu umuntu uentry level yethu le njengoba nje ukubone makuthiwa kiwe ecaleni uzodila nelokhuzana noma ilodi lapha udile nomshushisi udile nelokhuzana nomseshi yethu le ikwi level yethu bukeli hayi ukuthi uzothandaza lana wenze yonke into le cha umthandazo uzolandela funa everything must be on action la engathi manje khona kuthiwa yenzeke lemhlabeni ayikho into engenzeki kuphela umqondo womuntu othile nobuhlakani bakhe kodwa ayikho into engenzeki lemhlabeni angiphathi makuthiwa khona imali bafethu ngithanda ukuphupha futhi funa ukuthuleleni nalomfana bahlele bafike la ngeke lokufona mina ngithi hey wozani ngeke ngiyenze nginkosi phela ngeke ngilongifona mina ingakho namanje ngiphendula la ngoba into social media le ngiphendula la ngeke ngilongifona lokuthiwa hayi noKingpark usefonile sobona siyaya hey angibhanke nenyoni mina ngikhuluma into eqondile into ethe befuna usizo umfana uzohamba la usizo la alukho lunye oluzoqhamuka usizo olungadluli la sisithi ukusebenzisana nemoya yasesibhedlela siyidinga la hawu ngakhulu umuntu wakithi madoda sibhekile ngoba naku nje kulokuthiwa hayi ukucashi ingangiyibonga ithuleleni leya inkathi organization ngoba angathi be foundation organization yini ngiyayibonga ithuleleni le kuthiwa nalama ama-channel akuscam abantu kwenziwa into enje ngabe liyaphila isizwe sikwazi ukungenelela for usizo
Waphela masibeke la indaba sekufuna singenelele for usizo ukuthi makunje kuzobasha. Ekuthiwa bekade kuyisilonda lesi sithe phihli singaphandle bengeke imidingo umuntu ozohlinza bengizosipholisa mina. Kodwa ngoba lokhu kungaphakathi and ngesibona isilwane ukuthi siloku simudla umfana sibuye silale siphinde simudle mase simudla hey ngisha amaphilisi enhlungu awasebenzi mase sivukile simudla mase sidedela ubovu emva kalonto. Afethu papa yini nginithanda ukuphupha ngizophinda ngibuye ukuthi ngingene kabi la namhlanje ngoba lento le iyanginyanyisa because iwona umsebenzi akabe sikhuluma ngawo ke lona ke. Hayi kodwa umuntu athi hayi khona into eyidumbe engizokuchatha ngalo izohlehla lento efoka ayikho lonto ayikho lonto ayikho lonto ayikho lonto ekho umuntu ozokwenza lonto. Sibeke u5 months ngoba ngolokhuzana mase kuphela u12 months yonke iye end yemimoya isuke isekumele ilokhuzana imoya ivuselelwe iphinde iqiniso kabusha yonke imimoya. Ngakho maku December abantu basuke bengasalawuleki bendiza bezana ngoba imimoya isuke nayo sekwama holiday awu isizovuselelwa kade isebenza unyaka wonke imimoya. Into efanayo le into ethe ukujula kuyona ke yokubhato umlonto le cala ngakufakela nangisikisi ufana uzosinda bezolalela phela bezolalela. Papa yini ngimthanda uri